Sanibonani? Ninjani? Abafika manje yimini usingayi. Ngizoqala ngithanda ukubonga uqala sibonga umdali ngoba kuthiwa bengasena umdali bengeke kwenzeka lokhu umcimbi ubungeke uphumelele ngendlela ophumelele ngayo. Mase ngithanda ukubonga abangani bami bonke abawazi ukufika kukude empangeni. Kukude ukuza enyakatho. Niyayazi inyakatho ukuthi idume ngani. Wonke umuntu uyaphathisa ukuthi yena bebuye bebaphathela izulu. Bese ngithanda ukubonga umndeni wakwaDubazane ofikile wazodlala indima ngokuba esekhaya komama. Ngithi ngiyabonga kakhulu boDubazane, bomwelasi, bomtunga, kombulazi. Ngihleze ngizwe ngithiwa ngiyangithanda. Hayi namuhla ngibonile. Ngithanda ngempela. Ngithi ngiyabonga kakhulu. Inkosi inibusise. Amen. Mase ngithanda ukubonga umndeni wakwaGumede. Kube nzima kuhlela lo mcimbi. Abantu bayihlelwe amawethu ehlile. Kuyabiza ukwenza umcimbi manje. Kodwa ngoba kuhlezi kukhona ucabangile. Okushiyo ukuthi unenkani. Hayi, unenkani ngempela. Yamazi nami. Ngibonga kakhulu isupport yenu nonke. Abantu bakwaGumede ngibonga umphakathi wonke. Ngesupport yabo bafile bazobungaza nathi lo mcimbi namuhla. Bese ngibonga abazali bami. Mina nginabazali abaningi. Nginobaba bami abawu2 abadlalile indima ngize ngibe ngaka abadlalile indima enkulu empilweni yami. Malume omdala, ubaba omdala uJerome, mase kuba ubaba omncane uBenkosi. Mase ngithanda ukubonga oma wami. Nginomama abawu3. Ngizoqala ngokubonga uManxele. Ufike empilweni yami sengikhulile. Kodwa ubonile ukuthi yena befika la ekhaya ukuthi kwenziwa kanjani ukuthi mina ngingane yasekhaya. Wafika wafaka isandla naye. Ngibonga uma wami uMagumede ongizalayo. Abantu mase bekushiyile ekhaya umuntu meshiya ingane yakhe ekhaya komama uyakhohlwa ngawo. Mina wamama akaze ngikhohlwe. Ngithi ngiyabonga ma wami. Ngiyazi ukuthi sometimes uyathanda ukungenzela izinto ezinhle kodwa kwamandla wekho. Ngithi ngiyabonga. Akazi noma ngithi ngiyabonga Gumede noma ngithi ngiyabonga Mdletshe Msindazi. Mase ngicina ngibonga uma wami. Ucabangile. Dubazane Gumede. Ngiqala ukuhlala nalo mama. Nale ntombi enhle. Eyithandayo from 2007. Ingithathile yangifaka ekhwapheni layo. Sabonda. Kwamnandi ukuhlala nayo. Ngafila ukuba unomama. Nobaba esekhona eceleni. Ngiyabonga ma wami. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga Dubazane. Ngiyabonga Mwelase, Mtunga kaMbulazi. Bese ngithanda ukubonga obhuti bami bonke nosisi bami. Sengizosho njalo kodwa abazali bami. Ngiyabonga kakhulu. Angazi ukuthi ngithini. Mina ke angikwazi ukukhuluma ngifuze le ntombezanayo. Kodwa nje ngithi inkosi inibusise kwande lapho nithathe khona.